Ngibona uMakawa igama lami isipho Malo from Mpumalanga. Ngizela ngizobonga emsebenzi yakababa yabonakala. Ngibonga imoto. Brand new car, ngithole cheap futhi. Ngiyabonga ubaba wethu, imisebenzi yakho iyasebenza. uNkulunkulu unemandla. Ngiyabonga kakhulu lento angiyenzele yona. Nginikelile kule mbeko lenginikela kuyo. Impela kuyenzekile. Yento baba bekasitshela yona ukuthi siyenza. Iyasiza abantu. Niyenza nakusasa. uNkulunkulu umkhulu kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngaba ngayimoto. Yayikhona. Ayizingene ngekusisa. Abayike how ka fihla pele ha ngabeka isandla ka beya letsoka o sebetsa nathi imoto. ke na koloi Yabona new brand new cars. koloi e ntšha Wenze isimanga